connection umuntu nje naye uziphilela impilo uzibhemelayo kusho ukuthi phila khona nje la esibangabangela handela nje ubhema Shoshopo, ngiyazothi Starach. Starach khulele va Starach. start ukukhulela khona la edrizi yabo Khona yidress. ntwana nje la edrizi start Kahle kahle igama lakho lamaqiniso. igama lami lamaqiniso usandile wakamakhaya. Manje Sandile umbuzo uthi kwenzakalani uze ufike kulesimo lesi uqiniso ubhema? Kusho ukuthi ngisasentwana ngisakhula sihamba laphana ku-13 15 yazi inkinga into ezikhona emhlabeni ngavelelwa inkinga ejaridini yabona lahlekelwa umzali family namadivosi yabo cost ukuthi manje ngizibona ngathi sekumele ngikhethe between ama-parent ngathi ngabona kuzoba nomunye mhlawumbe uzoba nenzondo ngathini ngathi ayingcono ngiziphilele estradini yabo ukufika kwami estradini ngahlangana nabafowethu ababhemayo ezitsheleni ukuthi angizokhipha nami istress sami sezinto zami ngaqala lapho ngathi ayithi ngibheme ngibe mufu yabo mhlawumbe angeke ngicabange ngezinkinga lezi enginazo yabo okay ngaqala lapho-ke ngabhema ngaba mufu ngale ndlela ukuthi manje iy'nkinga lezi zivele zanyamalala zonke nje ngazwa nje ngananto kumele ngiyicabange nje kumele ngiphumule nje kuphela nakusasa ngafuna leyo nto leyo futhi until kuze kwenzakala ukuthi seyangifosta-ke manje ukuthi ngiyithole-ke manje i-system yami seyinjani seyifuna lento le yabo ngaqala ngaphuma-ke sengiyahamba sengifunana nezinto ezizongisiza ukuthi ngithole into Manje umehluko ukulahlekelwa abazali nokubhema ubona ugeyinile njengoba ubhemile kabe ubona uluzile. ngalesa sikhathi lesiyana bengibona ngigeyinile mara manje ngiyabona ukuthi angigeyinanga nesi ngiyenzeni extend iy'nkinga lezi benginayo yabo ngizenze zaba nkulu ngoba leya bengiyibalekela hhayi ukuthi inyamalele imile yabo mina that time bengizitshela ukuthi ayisekho yabo mara manje njengoba sengibonile ezinye zezinto ngiyabona ukuthi hhayi nayo leya nkinga yokuqala isasekhona sekuze kwayenzeka nezinye futhi iy'nkinga nazo zama njengayo leya yokuqala le Manje njengamanje impilo uyiphila nabantu abasejaridini ngabe niyawuzwana lapho ukubhema kuyayenza ukuthi nixabane point enjani? kwenzela ukuthi ngizikhethe yabo ngibone abantu basejaridini banga-understand impilo engiyiphilayo yabo ngiziphilela ngiyi-one manje angikhulumi namuntu izinto ezingidlayo ziphelela lakini nje kuphela yabo akunamuntu engimtshelayo akunamuntu engikhuluma naye yabo asizwani ngisaba nje nokukhuluma nabo nje yabo kusho ukuthi nje uma ngivuka ekuseni nje ngaphuma ejaridini ngiyabuya nje ebusuku sengila But u-aware ukuthi ulahlekelwa abazali ulahlekelwe into ey'ningi still nawe impilo yakho ilokhu ilahlekile ngoba still nawe uloka uyabheka but wena ma ungafuna usizo ungafuna thina sikusize kanjani kapho umuntu olalele akusize kanjani? kusho ukuthi usizo engalijabulela ukuthini ukuthi ngiyekele ukungikhawuza mara kube nento engizoyenza after that uyangithola ngoba sekukaningi ngizakuyekela ngithola ukuthi uma sengiyekile ngizithola ngihleli futhi ngicabanga ngingana-solution futhi yabona ukuthi ngingaqhubeka kanjani yabo ngigcine ngibuyela futhi back to square one yabo
manje mangingathola nje usizo lokuthini ngiyekele kunkawuza ngithole mhlambe i-piece job unyana or i-project nyana engingaba busy ngayo uyabona izinto Manje ngihlanganisa. shuthi asingathola umuntu ongakuthatha akuse indawo efana njenge-rehab, uqale uzi-rehab ngoba uyazi ukuthi ukuphuma into enzima kungeqala i-rehab. Ngoba namanje sizoya kukukhansela. Ikhansela sithole ukuthi like i-youth iyaphela, i-youth ihlala emva kwamagaraji njengoba sila emva kwegaraji. Uthini ngalokho ngoba kuhlala kuvota njalo for ikhansela. Abantu bayafa ngasemva kwegaraji, abantu bayalimala. Abantwana sebahlala naso ey'tradeni. Thina siyi-med visual, siya-visualize-a, sibonga isikhathi sakho nokuba nawe. Ungapheli umoya, sizophinda futhi sibuye mase sesithola usizo. Kanti Bonga mina.